Ofundisayo uVabhakshini Maharaj. Nasi sibalo sethu kuthiwa udayisa amathikithi awu-42 aya kumdlalo othize. Kulamathikithi libiza u$29 lilodwa. Sebenzisa indlela ekuthiwa i-rounding ukuze ubone ukuthi lamathikithi abize malini esewonke. Noma uthole malini konke lamathikithi. Siphiwe u42 njengoba ngubhale lapha nangezansi saphiwa u29. Uthini? Kuthiwa udayisa amathikithi awu42 waphinde wenze njani? Ithikithi lilodwa lu29 wamadola. So sisa lo42 ngoba kuthiwa nasebenzise indlela yeni yokurounding. Uyazi ukurounding ukuthiwa yini? Ukurounding ukuthi esondelene njengokuthi simply uthole inamba ethi 33,333. Kuthiwa rounda. The rounda ufika lapha ku3 wokuqala. Uthola into ethi 34,334. Uzothatha ubani u4 rounda to the nearest okusondelene. U42 njengoba ngithi 40 lo kusho ukuthi esondelene no0 u42 u40. U29 usondelene kuyofika ku30 ngakho sesibamba la ku30. Ngakho sizoba nobani no40 times 30. Asibone ke manje ukuthi siphiwa sinoma sithole impendulo enjani. Asuse sinamasekele esingasebenza ngako. Siyazi u4 times 3 usipho 12. Sibe no0 vele. Esinawo nangu nomunye u0 landelayo. Okusho ukuthi ngabe impendulo yethu lo 1200 imali ayitholile lamathikithi awadayisile kamnandi.